Oh, ngitshena ngalaba abasindisiwe. Vele amakhehla ethu esingasho ukuthi sisindisiwe. Thina singabahlukene nesono. Ahlangene nokusindiswa. Ukusindiswa okwama-theologians. Kodwa ukuhlukana okwesambulo. Don't preach into engekho ezwini. Don't preach. Preach the word of God. Ngizomandla. Ngizomandla. Kwaphela nokukhathala ekungene ngikona. Sengizomandla manje. Ngiphodla njengebhubesi. Glory to the Son of God. Qedela amaphalala. Ivesi lami. Yazi ukuthi awulizwa usuyalizwa manje. Hallelujah. Siqala ulubuzo ukuthi angifunda khona. Usayikhona kodwa tata. Hallelujah. Asaba. Ngakho sembelwa naye. Yebo. Ngokuphaphathiselwa kukho ukufa. Imake senziwa njani thina? Kanye nobani? Naye. Yini wena? Yini wena? Yini? Yini? Singabe sambulo thina. Wawukuphembela. Angithi isambulo siyakutshela ukuthi wawukuye. Noma wawungekho kodwa wena wawukuyena. Wenzizwe befundisi sincedise Nkosi. No bafowethu. Ngikusho ngoba akekho ogundele umsangano ngokubuka la ngaphandle. Umfundisi avela agundelana ashiye ezinkulu inwele la ame phambi kwebandla athi uyashumayela. Tholani lo muntu. Ibotho leli li-addressa thina ngoKristu noma lisi-addressa ngoJesu. Ngivele ngibone ngikopile izitsha zami ngizivale. Ngithi angilaleli theology lichaza iBhayibheli. Akuyena wakithi lo. Singabe sambulo thina. Siye kugunda singabuzanga eBhayibhelini ukuthi kuyisono ngani. Isambulo sathi yekani okweso. Ningahlobi njengoba izwe lihloba. Akukho eBhayibhelini kodwa satshelwa isambulo. Ihlikela ngezasi maphalala. Yini ngoba ngisukume kahle ngiyanibona seningibuka ngibhekene nesikhathi nikange kabi nini. Hayi ngisa right. Sa right kabi. Isikhathi sami sisakhona. Manje ngiyababuka abantu bathi akavale phela akavale. Abegangile amakholwa, oh abuke emehlweni, agange kabi nje amakholwa. Bekungitshene ngekholwa ngiliphathile ikholwa. Ngina 30 years ngiphethe umuntu omzalwane. Ngimaze khulume ngibuka, ngimaze ecimezile, ngimaze zela engazeli ethi vala. Umuntu nje oyikholwa sengimazi wonke. Qhubeka mfundisi wami, qhubeka qhubeka qhubeka. Ngakho sembelwe naye ngokubhaphathiselwa kukho ukufa. Ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo. Wemaphalala uyayizwa lonto. Njengalokhu bani? uKristu. Yebo. Amen. Manje asazi uJesu enye into uKristu enye into. Uzongena phi la ngoba manje ngikhuluma esambulweni. Awunamoya. Into analyzela lezinto. Ngikhuluma kwabaphelele into epheleleyo. Ya funda funda funda. uKristu, yeah. uKristu wavuswa kwabafileyo. Imali mfowethu. Singcwabe thina uJesu. Kodwa sibona masekuvuka la akuvuka uJesu yedwa. Sibona uKristu evuka. Sibona uKristu evuka. Kusho ukuthi ngenkathi ngcwatsha uJesu noKristu mengcwabeka. Ngenkathi ngcwatshwa uKristu noJesu nathi sonke sasiphakathi. Ayibo sangcwabeka kanye noKristu sihleli sonke kuJesu. Uyabona ukuthi yini yayidala ezulwini kubukwe phasi. Ukuthi ngeke ufile yena kodwa ufe nabaningi. Akafile yedwa. Ufe nabantu. Waze wafa nezulu. uKristu kuyena. Sizokwenze njani? Funda maphana. uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise, kanjalo nathi sihambe kuphileni okusha. Angeke ngikwazi ukuyithinta leyo. Niyayizwa indaba yokuthi uKristu ulevuka kwabafileyo. Sihambe kuphileni okunjani manje? Liphi iBhayibheli la uzolibeka? Lamawulu amaningi ezangoma afakwe emakhanda uzowathatha phi eBhayibhelini? Ngoba manje usuzosizwa uJesu wavuka kwabafileyo. Ukhumula ama faka isikele uthi hayi ngeke engathi usengivele ngathi ngiyisangoma. Kungashongo ukuthi uyisangoma. Kusho uKristu kuwena athi urepresent izangoma. Usam represent uKristu kuwena. Siyokubona ukhala. Yini? Moyingcwele uyangisola ngoba akekho umuntu osola umuntu ngaphandle kaMoya Ingcwele. Noma ngashumela ngijuluke umuntu akamuzwa oshumelayo. Kodwa umuntu ozwakala kangcono befundisi uMoya Oyingcwele. Verse 5. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo siyakuba njalo nangokuvuka. Ake ngize la evukeni imali kade bemchaza kuthiwa ezwe esiphambanweni bahlubuka i-identity yethu bamphutha babelana ngazo bagcine ithathu basala bene wasale naked.